welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, njengoba nazi ke ukuthi namhlanje uhulumeni kaZulu kuzobe hlonipha isilo samaZulu, isilo uMisuzulu kaZulu thini ngesitifiketi saso njengengonyama yamaZulu. Kodwa abafowabo besilo esesakhothama uGoodwill Zulu thini kaBheka uZulu bathe abawubusisa umcimbi wokudluliswa kwesitifiketi sobukhosi kwisilo uMisuzulu sinqobile kaZulu thini. Abantwana abazalwa isilo sakwakhetho umthandayo uCyprian Bheka uZulu kaSolomon bathe abahambisana lo mcimbi ozokuba senkundleni yezemidlalo iMoses Mabhida namhlanje. Umntwana umbonisi kaBheka uZulu uvula indlela kaBheka uZulu nomathuba esizwe kaBheka uZulu bathe bona abaziswanga ngalo mcimbi. Bakusho lokhu ngesikhathi bekhuluma esithangameni sabezindaba eThekwini izolo lapho bephinde bakucacisa ukuthi abawamukeli noma bakwamukeli ukuqokwa kwesilo. Abantwana bathe umcimbi wohlobo nje kufanele uthole isibusiso kubona njengabafowabo besilo esesakhothama. Bathe ngeke ke balibhade kulomcimbi. Abafowabo bakamdlokombane bathe kungani umsebenzi wokudlulisela kwesitifiketi sesilo uyiswa enkundleni yezemidlalo ekubeni zikhona izigodlo. Asigxeke uhulumeni kodwa bakhuluma nabathize. Thina asitshelwanga lutho kukhulunywa nabantu bangaphandle baqhamisa nokuthi thina asimfuni uMisuzulu. Angazi ukuthi asifuni kanjani ingane yethu kusho bona. Utheke abakwamukela uqokwa kwakhe kunzima ukuthi bangabiza uMisuzulu ngesilo ngoba asikaze simphakamise. Umntwana umbonisa uthe bazamile noma basamile kutheni akuzange ngilandele imigomo ngesikhathi eqokwa uMisuzulu kaZulu thini. Uthe basazimisele ngokuthi kube nobumbano endlunkulu wathi ikhona imizamo yokubuyisana eqhubekayo kepha wathi njengamanje ayikatheli izithelo. Umntwana uMathuba uthe selokhu kwakhothama umdlokombane abantwana bakhe ababhekane kodwa bayafisa kulunge isimo esibi kangaka emlandweni wakwaZulu. Injalo ke indaba bakithi abasebukhosini bathi abaziswanga ngalomcimbi futhi abayi khona. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.